uzodlula ngizofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu, shapo kunjani? Ngithembe ukuthi ne-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Makuthi ke usana kusijoina ku channel, please ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe ku channel. Okunye okubaleka kakhulu, ciphiza i-notification bell ukuze mangifaka i-video uthole i-notification. Bafethu, Orlando Pirates versus iMamelodi Sundowns ngolwesithathu, Wednesday go 7:30 ntambama ebusuku. Engicabanga ukuthi ke lo mdlalo kwi-Orlando Pirates ubaluleke kakhulu, ukuthola u3 points kuzobe kusho ukuthi iMamelodi Sundowns number 2 sobe sesishiya ngegap ethe ukubankulu. So bafethu, ngiphethe i-update, kuleyo update ngizophinde futhi ke ngidinge impendulo, nginombuzo kuyona, since ngicabanga ukuthi ke abantu abaningi abazi ukuthi kuqhubeka lana. Kunabadlali abawu3 engicabanga ukuthi kulomdlalo esodlala neMamelodi Sundowns angeke bebe khona. Talent Mbatha, Kabelo Dlamini, Nkosinathi Sibisi. Mhlambe makukhona onolwazi angashiya i-comment, mhlambe asibeke esithombeni ukuthi zikhipha amawathiwathi ngabo. Nkosinathi Sibisi simbonile ukuthi ube nokuthinteka emidlalweni ebesiwudlala neMarumo Gallants, waphuma nge-stretch, but sambona futhi ebuyela enkundleni wokudlala umdlalo waze waphela. Kwi-training nge-Orlando Pirates ya latest, laba badlali abathathu bebengekho kwi-training. So lokho kusinika isithombe sokuthi kulomdlalo esodlala neMamelodi Sundowns laba badlali ngeke sibabone. So bafethu, makukhona onolwazi awudrope i-comment kwi-comment section usitshela ukuthi zikhiphani ngalaba badlali, why singababonanga kwi-training. Make sure ukuthi uyalike i-video, uyasubscribe kwi-channel. Okwamanje ngivumele ngithi nje bye bye.